awusuka nini madoda hayi asengayilele ngitshela ukuthi ngiyo aqondanisa ababheke awusuka nini madoda hayi yewe mama ngiyimilelana angidledlele musha ngisho ngevulovolo lami yewe mama ngiyimilelana angidledlele musha ngisho ngevulovolo lami yewe nsizwa ngisho ngomkhohlo ngisho ngembasho ngisho ngevulovolo lami yewe mama ngisho ngomkhohlo ngisho ngembasho ngisho ngevulovolo lami yewe nsizwa ngiyimilelana angidledlele musha ngisho ngevulovolo lami yewe asengayilenda ngitshela ukuthi ngiyobapha aqondanisa ababhemu awusuka nini madoda we asengayilenda ngitshela ukuthi ngiyo aqondanisa ababhemu awusuka nini madoda uyewe mama imilelana angidledlele musha ngisho ngevulovolo lami yewe mama That's yours, my dude. I enjoyed it. That's yours, my dude. Isibika ngebhasi. Selila ibhasi shilo khishi nami. Kusha manje traffic but ngiyese isikhathele o drink wena uyasigulisa manje u drink wena. That's yours, my dude. I enjoyed it. That's yours, my dude. Yes. Yes.
Question and answers. Hey, I'm going to demand that to take in. Okay, so this is decrease, increase. Decrease. Namhlanje ngiphethe bavesi ugift wangithi bafethu. ugift wangithi ekuse impahla yakhe on me bro iyiphi iphathi kule moto othi nje wena iphathi ethandayo o showcase uthi nje iyona nto omngayo uthi hayi mfethu Engine baba, engine undercarriage. Nangaphansi, engine nangaphansi. okay bafu ufuna ukwazi igama lemoto yakho nje Oh COVID sesen. covid Yebo baba, COVID. ekuse iyashisa le shandisi so my brother njengamanje uma ubuka la uyayibona imoto eyikhona mhlawumbe wena ungayiblessa kunamba ba uma ubuka nje lezi eyikhona njengamanje Leza ikhona noma mina. zonke nje wena ungayiblessa kunamba ba Ngiyiplesa number 1 baba. Hey. number 1 Number 1. sure. Bafowethu ngifuna ukuphinda le moto le. Ngibuye ngizindele ngala. Yabona methu? La ngisoni nabona methu? Yabona methu? Ayijuna ndiza abantu futhi abakwazi sikho. Bafowethu, uku Junior
abathi N4 kubahamba nayo abaphamisa izandla ngobani ngobani Safuna ukubuza la nje. Bahambe ngesilva ngobani. Ayina kanjani ANC? Sowona bhuti emdala namhlanje sikhuluma nobani? Bano sikhumbuzo kaKhumili Caba. Sizinebonge ezimbili. Izona impongo ezimbe ezibonge ezimbili umfowabo Caba. Sifice emidlalweni namhlanje edala sikubona emidlalweni ukhona endimeni. Uma ngasibalisele nje umuntu osemakhaya ukuthi lento yomdlalo iqhamukapi nje ukhohle Bethu 2021 umdlalo zawuqala endaweni yaseShepstone ngegama lakhe. Ubona nje mekubela unyaka umdlalo ovalo eShepstone. Ila waqala khona. So kahle into sayini ukuthi abafowethu akubakhona udlame kakhulu mekuthiwa khona public transport contact odlaba abantu bayalo. So sabona ukuthi ayesenze into ezokwenza ukuthi sihlangane sebafowethu ukuze mekukhona into esukayo umsindo ngeke ukwazi uxabana nomuntu ozokuhlangana naye somewhere khona. Kuzoba khona lexoxisana. Nokuthi ke phela imoto into ebalekile kufanele zibe clean. Imoto ezilasha umphakathi kufanele hleze safe sonke isikhathi. Nanokuthi kumnandi uma uhamba endaweni uma kuba uyazi nabafowethu uyaphileka kulento leyo. Alright bhuti emdala. Inhloso yomdlalo ungathi inhloso yomdlalo bethu sengathi kuwonke nje ubumbano nenhlonipho. Sihlangana namhlanje sila eMandeni ungathini kumuntu ongakaze ezemidlalweni ofisa ukuze emidlalweni ehleze ubonela kude ungathini kuyena kunjani ngoba imidlalo seyibona iyakhula kwezinye kwindawo seqala ukuze la eMandeni. Ngingathi mfowethu ngoba sengihambile imidlalo omningi. Into ebalekile mose emidlalweni ozofunda nokuthi uzofunda ukuphatha imoto yakho nokuthi ufunde ukuthi khona umuntu ophilayo ngayo into ophila ngayo nokuthi futhi uyakwazi ukufundisa wena into ophila ngayo nje ukuthatha kancane kuningi ongakwenza ngako ukubisa phambili ukuthuthukisa abanye abantu. Sihambile imidlalo ukhona abantu mawufika umdlalo ngakubo bekhalaza ukuthi imoto yangakuba ayiwinanga isiphinde singayiboni komunye umdlalo. Izinto ekanjalo imoto iqhamuka kanye idliwe bekhalaza abantu ehlezi ishiya umsindo ngemuva mhlambe into ongathini or mhlambe nalo uhlelo or wathini nalolo daba lolo ngoba siyahamba imidlalo befika abantu bekhala bethi imoto yangasekhaya ayiwinanga besihostile kodwa siphinde singayiboni futhi emidlalweni asazi noma suyidubile or mhlambe kuma cost yomdlalo because umdlalo yakhosto ngathini la ube ngiyagcizelela bhuti wami lapho ukuthi judge imoto yakho into enza bafethe wrong judge imoto umuntu belambele ukuthi sondele judging umbuzo ukuthi amaphutha amake ibuze ngilungise next time otshela amaphutha akho ngeke ungazi emidlalweni next time uswalungisile inkinga abafethe abafuna ucommunicate nama judge ungathi uma ufika emidlalweni uhambele kuthi ne judge wena umuntu ophethe ukukhiya ukuthi imoto yakhe ihleze ngesimweni impilo yayo yonke. Namhlanje sisemandeni masuwa la sibheke esiwa la 9 August is London. Next day 10 August emzimkhulu futhi abafethu babona bahlukaniselana nje indawo ziqhelene emva kalowo ngathi 24 August umtubatuba ngathi November kusalayo owenziwa yimina nabafethu behard living eShepstone. Okay isikhuluma wena nabafethu eShepstone nisithembisane nomdlalo waseShepstone. Hayi bafethu ngeke ngichaza bayazi eShepstone ngaze disappoint into sayiqala khona siphinde sivala khona wonke labaphutha enza throughout the year so sesizama ukugwema wona ke thina ukuthi abantu bajabule bonke. Siyawazi asicela usitshela imoto zakho ongazazi imoto zakhe ekhaya ukuthi iziphi imoto zakho. Bafethu bayakhumbula khona iNSA 15 Avance ayigoqile nje emzansi. Kuzoba khona manje iBX21 ekuthiwa iqiniso amaphutha ukuthi manje kude naye lapha naye abahlukumeza abafowethu. Kuzoba khona esandukula ngele kuthiwa inkinga iCM68 BL ZN basazobona abafowethu khona ekuthiwa inxeba eBrown iTX le room yona eyokugcina ngci moyithenga esitolo angifuni ukuthi iyabiza kodwa yokugcina ihlala ekhoneni ayivelumi kanjani zona moto nami ezenza akuzona ezami ezamafans kwazithandwa abantu seyazi ngeke ezamafans akuzona ezami. Alright hayi sibonge bhuti oqhubeka nomsebenzi kakhulu bafowethu sibonge ukuthi nani sizoskhepsha nje imidlalo saqhubeka bafowethu. Danke bhuti wami sibonge shap.
Isibuya ngebhasi. Selile hayi ibhasi ishilo khishi nami. Iqiniso. Balekile ilight uphikisana nayo kazi. Nenze limole iqiniso, nenze umfowethu iqiniso lana. Sondela baba. Aqondanisa ababhemu awusukanile madoda we kaze ngayilethe ngitshela ukuthi ngiyo aqondanisa ababhemu awusukanile madoda uyewe mama imilelana anhlehlele mufa Mishonge funo lami yewe mama Manje over isitaba kwezimali. Over isliding. Over isliding, usisasebenza isliding. Awufale. Ayena. I'm going to like it. I'm going to reach it. Shofo kwaba mina akwazi usizwe kodwa ekhaya wangifundisa insizwa ayibike yona ukuthi ubani esizweni. Usizwe kaMntambo from Maritzburg head office eMgungundlovu umpako babhemu bayalazi udaba mfethu lokho awasho lo ohluphayo ogeza insabule nje kuphela. Usizwe sambona ukawash TikTok sakubona abantu abaningi bakufollow usizwe usiqale yini wasiqale nje ukugeza imoto nje. Ngaqala eNewcastle ngangifunda ugrade 10 ngayifundisa nje isikole ngakugeza imoto from esikoleni ngasuka esikoleni ngayirekha washami elokushini yakuthiwa kasiqime eNewcastle ngasuka lapho ngayirank ngasuka erank yaseNewcastle ngoba ngayi eMaritzburg la ngisebenzela khona eMgungundlovu manje. Ukwenze futhi kwaba sesitayeleni kuba ukawash wawuthanda umsebenzi wakho yini ekwenze wawuthanda umsebenzi wakho abanye banamahloni kuba ukawash yini ekwenze wena wahluka wenza usesitayeleni.
into engenza ukuthi nomsebenzi wami ngothando ukuthi la ngikhona wangithatha phansi wangisa phezulu la ngikhona. Number 2, ukuba ukhawasho ungayibona ngathi umncinyana ngathi udeleleke umsebenzi wakho. Ukhawasho ugcina ukuthi uba nama opportunity abaningi ugezela nabantu futhi abasezingeni eliphezulu abakwazi ukufaka emsebenzini bathi ekusekunekule umsebenzi so awufaka iCV yabola. Ukuba ukhawasho nje kumele ukuthoni ukuthanda ube senhlizweni. Umsebenzi wonke nje umuntu onothando owenza umsebenzi wakho ugeza imoto noma wenza ini kumele ube senhlizweni ngoba ukuthanda into kuzala impumelelo. Number 2, yenza futhi into yakho oyisebenzayo ibukeke ibhethi babantu. Namhlanje sihlangana nawe eMandeni usemdlalweni. Wena uqalene nokuhamba umdlalo ujoyina umdlalo uma sibuza ngoba ngiyoqale ngo2023 ukuhamba ngoba ngaqala ngahlala eMpumalanga kakhulu ngoba sengibuya ngase ngizibuyele eMaritzburg ngawuhamba umdlalo kodwa ukumaketha ngumaketha ngigeza imoto eMaritzburg ofashion color lapha ne-office eKhala Band. Yoba mfowethu nabona nje ngazi noPhukuzela nje ubaba bami spiritual baningi yabona nje 608 baningi nje ukuthi ngabachaza insizwe ngazi ukuthi mangithiwa ngikhofa lapha nalapha ngiyanyakazeka cabanga ngukhawashi ngubani mina ofolela indoda enkulu izukhala kwami ikuphendula ukuba ngisukhawashi noma ngami umsebenzi wami nguthandi ade bengeke bangisize la ngikhona. Hayi siyakuzwa la yaphi ivan leso eMpumalanga alikhona segarage Slay Queen bhuti. Why wahlalisa ngola retire so kuthiwa basalibona emidlalweni? Inkinga ngabona ukuthi madlala balithatha u1 endaweni eyodwa libethatha u1 ngoba ngathi manje ngiqhapaza abafowethu yabo mangiwine yabo ngoba ngiwine eMaritzburg ngeke ifike eMaritzburg yawo ngoba iwine eWitbank ngeke ifike eWitbank yawo nePortshepstone izofika izobhuka ayengeke sadlala bese kuthi leminyaka imidlalo izoyahamba ngoba khona iprocess escience esingafuni ukubatshela yona abantu ngoba bayakopela abantu Kuzole mpaka emntaka mama uyazi udaba nawe sinenge nje ngesiwasho bafethu kawasha athanda imoto ayigeze umlungu akhokhela ukawasha kawasha agezela umlungu imoto singaqhaphazani kube ikhwadi mangakhokhela umlungu kawasha kothi imoto umlungu kawasha megrobha nciphiso Mandela kuphela la mayikusika imoto kawasha inika isineke mekhokha inika isineke mengakhokha hamba phezulu sibonile PNP nikhiphile idate silindelane PNP aye PNP nje Khala Band bafowethu Khala Band nasemaflagini ukuthi iMaritzburg ilo igabe ngokuthi umningi umsebenzi siyafisa ukuthi imoto zemidlalweni wamanzi sine umningi umsebenzi eMaritzburg umningi futhi nezimoto futhi zincane lingane kuthola amageja lingane abalini yeah so siyafisa ukuvela ezingodwa inkinga umsebenzi kodwa ezobe sikhona ngalo langa zovela. Okay abantu bangithumile bengibuza ukuthi PNP hlezi Khala Band inayiphi champion omdlalo kaBand? Ngizochazela nje mfethu ngiyangithi inami iphi champion emidlalo uNkulunkulu opele lapha eMaritzburg Duncan legend bese bayalandela oZone Bristol baningi nje bonke siyabachaza sibaqede kodwa nje ngiyakithi Khala Band ngoba yonke into eyistyle ifike eMaritzburg iskate full car into eshintsha eMaritzburg yabo ingakithi mina Khala Band ngoba ithi imoto iphume estory yaBand akudinga ukuthi mele izilibale eqala bese kanye yopenda ngiyakidelela nje eMaritzburg kahle ke abantu eMaritzburg delela uphele beat Q's leso Fabian baningi nje Slash Nancy yabona kuningi nje icompetition mina kanjalo kuze yabona yoba lena kumdlalo wamanzi icompetition ikwenza ukuthi nawe ugqugquzeleke ukuthi angiphamise amasokisi nabo abantu angabe ngidlula. Hayi siyabonga umuntu ofuna ukufollow utholakala uzobhala lapha ku TikTok athi nje size Khawashi ngizofela nje ngifakele iskip esibhala uGhost legend Duncan skip athi ngakuwe nje siyelo nje uzongibona webhuti ufuna ukubona usizwe athi ngifuna emidlalo ngoba ngifuna ukubona usizwe ngophi umdlalo olandelayo sithi hayi showcase usizwe emsomkhulu nje ngikhona nje phakathi eMtuba ngiphakathi nezolandela sobe ngikhona nje bafowethu sigcwaleni nje siqishe bafowethu futhi umdlalo wamanzi mawudliwa lolo langa lelo ungakudemand ukuwina njalo yabo ngoba nezingane benazo expect ukuthi win masukubona kune wena wethu ngeke kube mnandi lo mdlalo kadathi iprobability le sasifunda kanjalo esikolweni ngoba samvakashela uthisha basokuvala usivalelisa thi bengizosho bafethu ukuthi sifikile eMandeni kumnandi bafethu uyaqhubeka umdlalo baningi abantu nomphakathi uyawubona futhi uyabona ukuthi umdlalo wamanzi uyaqhubeka futhi uyaphezulu yabo bafethu into engifuna ukisho nje manje ukuthi bafethu masiphuma la ahloniphele umthetho womgwaqo sihloniphe emgwaqweni istrive ngokuphelela singagijimi neMandeni sale kahle ngoba nayo isiphethe kahle asikake zwayihiba asikake akekho sashaya omunye yabo kumnandi nje ungiphatha kabe ngidlela ngathi ikhona azikho shuthu 1 no 2 no 3 ohambi namsaba inqoko
Alikitsho ngisaba ngishaya uvikile. Sibonge. Bafowethu, Thank you. ingenza kwethu. It's also a little bit DJ. Aqondanisa ababhemu awusukanile madoda we kaze ngayilete ngitshela ukuthi ngiyo aqondanisa ababhemu awusukanile madoda uyewe mama imilelana anhlehlele mufa Mishonge funo lami yewe mama Milelana anhlehlele mufa Mishonge funo lami yewe mama Babe kazi au Milelana Asenayilete ngitshela ukuthi ngiyo bafana aqondanisa ababhemu awusukanile madoda asenayilete ngitshela ukuthi
ngishonge vulo lami yewe mama ngishongo mkhosho ngishonge mbasho ngishonge vulo lami yewe nsizwa ngimilelana angihlehlele musha ngishonge vulo lami.
Hold. Yes. Oh putain, voilà. Voilà. Hold. Sure. Come up here. Evo. Yeah, go to Udan. Yapile. Go to Udan. Sure. Hello. Yapile. Sowabiza nawo kodwa manje mfowethu la ku social media uhleze simene bafowethu ngokuthi into emnyama icobezele especially going nyaweni awusondele mfowethu la usondele la elightini ubu cameraman sondela bafowethu
Asante mfowethu la. All the way from Metro Miyanga, ne? Potchefstroom to Eshula. Ngaba sisi bafowethu ngiyayibona into ephethe umfowethu esandleni. Ngiyayibona. Bafowethu naye uphusha kakhulu umdlalo social media. Wafika namhlanje siwale eShepstone nje wathi cha. Ngifuna manje nibabone lesiphambano sami engisifake enyaweni ezingangiphambanisi ngizikheke esiqede. Ilevuli ivale isithixo sesithixo. Ngifuna babone manje ngithi umoya esikoleni. Noma umuntu ogadayo. Angifuni ukuthi security cha. Umuntu ogada isite noma imali noma yini. Noma ujele noma uvule izikhiye endaweni yabantu abangaziphethe kahle. Istatula sicwazeni. Angisho ufaka uvazeli wasekupharamende. Hayibo. Uvazeli shoes. Kodwa game afethu into esiphusha inhlanzeko nami mfowethu. Bathi ke abanikazi be-game of H2O bacela ukumnika ihemp ukuthi nje cha ajubalele njalo. Aqhubeke abe clean. Kodwa la ngizomnika mhlawumbe 1 minute unamahloni kodwa nje asho ukuthi bafethu ngiyabonga ngumsupport social media ngisuka ke baby. Ngicela ukubona ama-student nje. Yes ashe account yakhe bamfollow abantu. Okay. Ngimnika i-account ngizomnika yakho. Ayame English. English also. Ayisona bese imandeni ku late. Sanibona igama ayanda kuzwayo uqhamuka kaDweshula Potchefstroom kusiphambano. Xa ngifollow ku TikTok @ayanda_NSC15 ukugqugquzela inhlanzeko kubafundi. Akukho okuningi engingakusho ke sesikhulumela sona isicathulo ku TikTok. Ngiyabonga. Siyabonga bafethu uMandeni omncane. Namhlanje sirecognize eMandeni bafethu. Bala ke ekugcineni yini enqamla ngana magayi. Ekugcineni bafethu ikinto vele sikhulu banomfowethu wasuka la eMandeni bahamba inawo ngezindawo sibuye egoli naye sabe nawo umdlalo wamanje. Nazi sana somlungu bafethu ngalo. Ngangamazi balo mfowethu. Kodwa ekuthenga bathi yabona mfethu mina ngemfowethu mfethu. Ngoba mfethu ngenziwa mfethu kanjalo mfethu. Ozokubuza into aphinda kuphendula kuyaphindela. Hayi bafowethu sithi magayi namhlanje bafowethu kunje imandeni ufuna ukubonga ukuthi into engaphandle ku social media wayilanda wayilethe ekhaya. Namhlanje sibungaza wena sibungaza umdlalo sibungaza indawo owaphuma kuyona sibungaza abazali abazilethela emhlabeni. Sibungaza ama-owner asinike izimoto ukuthi sibungaza o-cameraman abafuna sibe flash. Sibungaza isiphambano enisifini ezinyaweni. Siyabonga mhlawumbe wethu nawe songasho bafethu ba endawo ukuthi bafethu qabuqabu abekathathu. Sanibonani bantu baseMandeni. Bafethu ngithi angidlulisa amazwi kusiphambano wami uqhubeke njalo ama-traffic sakho ngisemangibuka social media athi yazi ngifuna ukwenza i-example. So sasiqala neGreg ukuthi kuncane lokhu okwenzayo awuqhubeke wenze okukhulu. Saphinda futhi sa-edda nokunye amapeni. So iyona ihempa yakho le ehlangane nabapeni phakathi bhakede ngiduka ngesula uqhubeke nje uyibone nje i-traffic lapho. Siyabonga bafethu. Siyabonga bafethu. Kuningi nje kusazokwenzeka bafethu ukuqhubeka. Kuningi kusazokwenzeka bafethu. Kuningi imibonano esazophuma. Mhlawumbe nawe uqeda lapho nabona sowubiza kuthiwa uzobambisa umuntu ne-participation impomelo. Bafethu bangashayisani bafethu. Ngicela ithathele i-1 la. Ngicela i-1 la. Ebu-principal.
So sisi wami mina ngiyakwazi ukuthi ubani masiba likhulu. Cela utshele umuntu ongakwazi ekhaya ukuthi sikhuluma nobani. Igama uMasiba likhulu mama Candy Crush. Siyambona mama Candy Crush mina aqala ukumbona enkandla mama wasitshela ukuthi ujoyine nini umdlalo and ubamukele kanjani as umuntu osimama oqala engimaziyo mina imidlalo mina engimaziyo. Mhlawumbe bakhona abanyakazi ngibabona. Iqala nini ukujoyina umdlalo vele? Enkandla. But I think it was 4 months ago. And what motivated me is that in this industry I noticed and as a woman I can do it, it's possible. And it's doable. You managing about 2 all the way. Usina trophy ungakhi lokuqalile? Ina trophy 3. Unemidlalo 3, unemtrophy 3. Umdlalo 2, lamatrophy 3. Awuchazela ukuthi about 3 kanjani? So the second one was for the burst skirt in South Africa, and then the other one we 1-on-1. All right. Khona imoto siyibonele eStern Cape esibize ngegama ethi ayikusabi
iyalunga bese iya-retire emdlalweni kodwa ngoba sekhona wena kama yaqala ngonkonzo something lapha ku TikTok ubhuti omdala ngesimbizi ngegama ngisaba asikho iskate engisabayo bhuti wami khoza weyawo futhi asikho engisisabayo bonke nje zobathuma uphuthu bayazi bese bavume nje bese laba ke sibonile ukuthi uposta iquantum iflag bathi welcome to Ispark wathini kubona kulapho hawu ngizobathuma uphuthu mina nje hayibo lesimo emva kwayo igladness into abazwe ihlezi kuba ngakuthiwa haya shukran so wena siswami mina ngiyakwazi ukuthi ubani masibe likhulu cela utshele umuntu ongakwazi ekhaya ukuthi ngisikhuluma nobani igama umasiba likhulu mama Candy Crush siyambona mama Candy Crush mina aqala ukumbona enkandla mama wasitshela ukuthi ujoyine nini umdlalo wamukele kanjani as umuntu osimama oqale ngimaziyo mina emidlalo mina engimaziyo mhlawumbe bakhona abanyakazi ngibabona iqale nini ukujoyina umdlalo vele enkandla ngisakhumbula bekwinini but I think it was 4 months ago and what motivated me is that in this industry I noticed ukuthi abantu besilisa kuphela abo ukuthi and as a woman I can do it, it's possible and ngayenza it's doable ngimane nje ngibathuma uphuthu nje all the way usinama trophy ungakhi lokuqalile nginama trophy u3 nemidlalo u3 nama trophy u3 umdlalo u2 nama trophy u3 awuchazela ukuthi aba-3 kanjani so the second one was for the burst skirt in South Africa and then the other one we 1-on-1 all right khona imoto esiyibonele eStern Cape esibize ngegama ethi ayikusabi iyalunga bese iya-retire emdlalweni kodwa ngoba sekhona wena kama yaqala ngonkonzo something lapha ku TikTok ubhuti omdala ngesimbizi ngegama ngisaba asikho iskate engisisabayo bhuti wami khoza weyawo futhi asikho engisisabayo bonke nje zobathuma uphuthu bayazi bese bavume nje bese laba ke sibonile ukuthi uposta iquantum iflag bathi welcome to Ispark wathini kubona kulapho hawu ngizobathuma uphuthu mina nje hayibo lesimo emva kwayo igladness into abazwe ihlezi kuba ngakuthiwa haya uyisabe Ntabazwe hawu Ntabazwe ngimsaba nawe uyazi nje siso alright ungathini mhlambe omunye umuntu osimama ofisa ukujoyina umdlalo kodwa but onqenayo ubona abafana ukuthi kunjani mhlambe nawo ezikhululeka No man, all that I can say is that it's doable. The fact that I'm able to do it, it means you can also do it as a woman. Yeah.